emakhaya abazalwane nabo bonke abantu emhlabeni jikelele. Imishado emishadweni yethu kube khona nothando nokuthula, kube khona nokubambisana, ubunye, kuvana, kubekezelelana, kuthethelelelana, nabantwana bethu bahloniphe abazali babo, nabazali babahloniphe abantwana. Sisazoya emkhulekweni egameni likaJesu Kristu. uNkulunkulu uthe usho njalo ezwini lakhe, wathi size ngesibindi kulesihlalo somusa. Sisaya emkhulekweni, siya ngesibindi ngoba nguye osigunyazile. Uthe uyazwelana nobuthakathaka bethu, siyaphonsela konke kuye egameni likaJesu Kristu. Baba wethu oyingcwele, siyakhuleka Baba namanje ekuseni kulolu suku lwangalwesihlanu. Baba wethu onamandla wonke, wathe wena nguwe nomshado uvela kuwe, namakhaya avela kuwe, konke kuvela kuwe. Uthe nakukho kungenzeki ngaphandle kwakho konke. Baba wethu oyingcwele, wathi wena ngasekuqaleni wawukhona, nanamuhla usekhona kuze kube phakade. Siyakhuleka, siyathandaza egameni elinamandla, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyayikhulekela le mishado, siyisondeza kuwe Nkulunkulu onamandla wonke. Kwasekuqaleni yanikelwa kuwe, noma sihambe endleleni saphambuka ngokuthile, Nkulunkulu onamandla wonke, isitha sangena, uthando lwancipha. Uthe wena ngokwanda kobubi uthando luyophola kwabaningi, nakule mishado luhambe lwaphola uthando lwakho. Siyathandaza ngoba wena ushilo ukuba sibuyele kuloluya thando lakuqala, uNkulunkulu onamandla wonke owasifundisa lona ngokunikela ngendodana yakho. Siyakhuleka nanamhlanje, sikhuleka kuwe, ndlebe engenzima ukuzwa, mlomo ongathethi manga, wena ophendula imithandazo, wena engalo engafinyeziwe ukuba ingasindisa. Siyazendlala kuwe nabantwana bethu, imishado yethu, amakhaya ethu nomhlaba wonke egameni likaJesu, ukuba uNkulunkulu ongcwele sibuyele kuwe, sifune wena, sifune ubuso bakho. Uthe wena masiwufune lo mbuso kuqala nokulunga kwakho, konke lokho kunye uyawunenezelwa. Siyabonga Baba wethu oyingcwele, siyabonga wena omdala wey'nsuku, siyabonga ukuthi wena uyangenelela, siyabonga ukuthi wena uzwile ukukhala kwethu, wathi wehlile ukusisindisa. Baba, siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siza Baba abantwana bethu, uNkulunkulu onamandla wonke, kuleli lizwe libi eliyisigwegwe nelonakele. Basize uNkulunkulu ongcwele, bahambe nabo bephansi kwalesandla sakho somusa, ubagcine, ubabheke ngegazi lakho uNkulunkulu onamandla wonke, ubavikele, ubalwele izimpi uNkulunkulu onamandla. Kuningi okuhlasela iy'mpilo zethu, kuningi okusisusa kuwe, kodwa namhlanje siza kuwe Nkosi egameni likaJesu Kristu. Senzele umusa egameni likaJesu. Siyazi futhi siyakholwa ukuthi wena Jehova sowusenzele ngaphambili, uthe uyalungisa indlela ezinhle. Siyabonga egameni likaJesu, siyabonga ukuthi angeke sasuka kuwe noma izimpi zifika. Noma izimvula zina, noma ilanga lishisa, kodwa ngeke sasuka kuwe. Egameni likaJesu, Baba, siyabonga.